ngishumayele namhlanje. Ake ngishumayele. Mngami uzongithandazela ke baby. Okay baby. Kona abafundisi phela abasabayo ngamakhosikazi awo. Lo nkosikazi lo wangithanda ngingekho right. Sathandana sasingakabi namali sihluphekele. Ngoba kuyingozi ukuthanda umuntu ngoba ubona into ethile. Sathandana kungekho nto. Sadelay ukuthi ngangena emapoliseni kanti naye uzongena emapoliseni so babi bese amapolisa. Uyeke se ucaptain. Ya police career yasenza sathi ukuhlukana wangivuma ngo86 October wangivuma wangijola. Ngathi baby uyancane. It accept baby wayesenefika engaka ngoba bonke amakhosikazi akade enefika amanye agcina seneziswe zoronda vele bona. Mntanami kuyingozi ukushada umuntu ngenxa yefika ngoba uzohamba umzalisa ingane iphele abe nesisu naye sironda vele. Naye wenefika eneinwele ezikhawula la yo ayinhle into kacele madoda. Ayijoga lento kazathi ish imili into kabi namahi esu into yokubambelela dlala ngento yenayo dlala ke papa dlala ke nayo. Ngiyabonga nkosikazi wami uthi ngiyoze ngihambe lo ngafika ngo2001 akho ngane kaSithole angishiyanga ngane kaSithole angishiyi ngane uziphu nguvalile ngindoda evala uziphu uye lo phela kuyoze kubuyiswa akekho omunye hayi ukuthi kwenkathi asixabani siyaxabana nathi abantu ngithi aw sorry baby ngoba phela umuntu manisathandana kuba ngathi ningelosi make waqhuzuka athi sorry sweetheart ngizolishaya lelitshe ngizolishaya kodwa masenishadile usuqhuzuka ethi uqhuzulwa into uhamba ingoba umjonga na wonke amadoda la emarket ingakho nje kade kusemna sakhe ngihlonishwa overseas all over because of this woman. Ukuthatha ingane zami ngizale ngaphandle. Wenza into ehlula amakhosikazi amaningi avuthayo awayithatha ingane yomyeni ngaphandle. Le ntombi yami lade ngiyisika ngithi imithile njengomboni vese abamnyama waqhunqa kakhulu ngoba uyikhulise ina 6 years. Kwafaka zonke imfundiso. Weza ubhlungu ngazothi umama ingane zami useshadise izingane ezu3 zami. Ulinda lo shade nentokazi yami efunde kabi. Funde kabi intombi yami ine hotel management shade noLinda esematendeni. Angangathi angangaba njengalabazali abaclassify ingane. Maye imithando uyithandile kwakona kwami. Abazali futhi abalakaXhosa bagangeka baseka. Intombi yakho uyimeshanisa nomuntu ofunde kakhulu no andingene apha. Umazikhethele. Musukuchuzela umntwana wakho life partner ngoba awuzulala naye awuzushada naye. Umuntu akayichuzela. Bayichuzela inxila lakho kwakhe. Angulinda ushade nengane yami angizange ngithi manje wife mali favor usinsoke umfana wami omunye lo uMusa uyi-marketing director la uSandile upastor zonke ingane zami lo nkosikazi wayithatha ngamthengela imoto enhle ngathi umuhle inkosikazi udrive imoto enzima kabi ngoba ngifuna kubona ukuthi umfazi kaNJ
udriver mntanami imoto ka-3/4 million i-Jeep Commander ishone ehamba iliboni lapha Jeep Commander eyi-7 seater Jeep Commander mehamba kubona kathi umfazi wenceku le ebizwe uThixo imphatha kahle ngoba i-anointing yami eyokuqala nansi masingekho right akubi right nala wena uyamangala uyaphapha wena uzosiphaphela kanti uhlupha umfazi wakho kufanele kube uyena umfazi mawushumela athi kunjalo baba lento oyishumela uyayiphila mina nganquma umfazi nje akabethwa ngoba uNkulunkulu lo wena uthuka umfazi umthuke ibuye uzovutha la raka shaka skebengo rapa kashaka haleluya kanti umfazi umkhaba njengenja This is my anointing. Mangifuna lithi iBhayibheli kuze your prayers may not be hindered. Love your wives. Baphatheni kakuhle. Manje ngizomphatha kakubi kanjani lo muntu ngoba? Ngiyafundisa ngubaba wenu ngiyanifundisa. Angazi nje ukuba udivorce kangakwazi kathathu. Uyakulipha izulu. Akudivorcewa eCape Town, ebandleni eCape Town. Kudivorce abafundisi. Ngoba mawudivorce ususho ukuthi I don't accept Christ and his forgiveness. Ngiyafundisa manje. Yabona nje njengoba ngikhuluma kanje ipowerful kabi lento. Uthi uJesu mawudivorce umfazi ungamshadi omunye esaphila. Ngoba iadultery lithi iBhayibheli mdivorce umfazi 1 akaxexezanga nokuxexeza ukuthi nje usubona intombi enhle kanti lento iyafana nje ukuthi nje umahluko nje lento ibona kulo sister ikhona kumfazi wakho ukuthi nje ngangcono kuthiwa iba kwenye indawo noma lana ke leyo nto angizusho leyo nto ime ngendlela efanayo futhi mhlambe kalo sister ayikho square precious omunye utata ugumba omunye utata wajola nesisebenzi sakhe walala naso kune outside building othe ngizofika ngizolala sihlangane ngo10 eseleni ngizocisha ama lights kanti intombazana izohlambuluka kumama walo tata kumnkosikazi wakhe sengileke ngalamini wakho une appointment ngo10 ebusuku wathi okay ashintsha uzonza kuzoba ngathi mina wagqoka wafaka iperfume yalentombi yelokuza uyafika indoda yangena Sithandwa sami bulisa abantwana bakho angeke disekhona fika zaduma zaqala kuyipraise and worship zaqala kuyitoni iromance ke leyo zangena ezwini ubaba lona ka niyazi ke kanti ucingubulele no sister kanti umfazi wathi washa amagama athi Nkosi yami ngiyalala ngiya-enjoy wafasa wakhanyisa wathi umama ngoba lento baba kasibambe ngihlale ngikunikeza njalo iyafana ukhaliswa intoni kanje namhlanje wakhanyisa umbani uyaphoxeka indoda ngoba indaba ikuphi indaba Ichongeni ikuphi ingxaki yakho wena uyafana nje lo sister nomfazi wakho nawe makoti uyafana le ndoda nalomyeni wakho ingxaki yakhe la ulimele la ingxaki yakho uyitshela la ukuthi yabo la ngathi uzinto engathi ingcono new broom sweeps cleaner than the old one but as the time goes by it is the same ngeke uzuphinde uxexeze iyafana nje lento ungena ngendlela efanayo indaba inkinga ila
into ehlukile umahluko kuhluka ukuba active qha, kuhluka ukukhuthala kwasho uthatha ugumbi